Siyabingelela kumndeni wonke abafuna ukuze zonke iy'nkalo ehlukene. Siyabonga ukuthi nisinike i-support. Sizothi nje kaBhungane sesiyamkhipha lo mntwana onezipho. Simcebisa nje ukuthi ahambe kahle nala khona afike asebenze kahle wakhe. Sizothi nje Bhungane simkhona le ngashiya amahle abanyamazana. Sizokhipha baye bazokwazi ukulayisha amaseshana abanye abafana. Ngazi-ke mfowethu, ngicela nje ukuthi nginike uMangete. Ungaphumi ngapho, sizophuma ngapho uzostresha size ngivulile basopa. Ngicela nje ukuthi umfowethu uMangete benezwi bese sinika usibale naye ubaba Mabizela abenezwi ubaba Maduna abenezwi abakhonyana abala ekhaya la angeke sibavalele ngaphandle ubaba Maduna bengicela nje ukuthi isikhathi sesibuyakhala angeke besihlawule siyacela-ke umndeni yonke kuhade boBhungane umakhulukhulu oziphozini yana sonke singashiyani endleleni ukuthi nala siyakhona sifike sisonke kungabi khona ozosala singavuli igap masala endleleni ngoba sizoshiyana abanye abazi la siyakhona noma sifika le sicela ukuthi sibe ndawonye singasabalali nje le ndawo sogcina sinenkinga nokuziphatha masifika lapha sihloniphe abantu bazokwazi ukuthi bahloniphe wala yonke into abanye sebalandwa kufika ukusebayana ngiyacela nje lihlonipheni bafowethu ngiyabonga awusho asikwazi ukuthi singahamba bangakhulumanga abakhonyana bakababa labakhonyana bala ekhaya kaBhungane. Ngicela nje baphawule ubaba Maduna ubaba wethu Mabizela kuqala bese kulandela ubaba Maduna. Siyacela izelo senqoleni. Okay. Sithi koBhungane umthimkhulu amashiyama. Sorry. Ahambe kahle. Wangithinta ukuzelola. Siyamgelezela ahambe yena ayosakhela khona. Asipresente kahle singabokhade siyabonga. Yeah, Tina. Mandela say that in present.
Bathi abakwathela bayabonga bonke abantu bakwathela bayabonga kakhulu kakhulu. Lokhu kuwumshado akusiyimi, siyabonga kakhulu. Sibonga ukuthi umoya wakho ukuthi isitudio usivumele. Sijabule. Ulale.
Zothi ngale mali le ngaka bafethu. Yaxolisa kakhulu. Soyiceda soyithuba Christmas. Khululeke. Ngiyamkhulula. Ibhande lina ngabophi kakhulu ngoba singabona isisu sesikhathi siyathenga impela. Okay, nayi-ke thina bakwathela umtima omhlaba ndobuzile ekhaya sole. Ingane yami siyithini. Danke. Sifuna ukuthi nizwe kahle, sicela ukuthi umsindo ungabikho. Senzele ukuthi ekugcineni kungabikho into ezosala bangayizwa. Lo mntwana ke lo esimlethile umkhulu ozala lo muntu, umkhulu ozala umama. Umkhulu ozala umama. Othi unoziphuma kabheka ubabazala uthi mkhulu. Yebo. So umkhulisile lo mntwana. And wamkhulisa kahle umkhulu. Ekuphileni kwakhe ke uNozipho umntwana ongazange kahluphe. Azange ahluphe uNozipho. Umntwana okhule kahle, umntwana ongazange sihluphe ngayo yonke indlela. So ke siyabathemba bakwathela ukuthi izinto abekazenza ekhaya afundise zona nalapha ekhaya uzozenza. Alikho elibi esingalisho ngalo mntwana. Inhlonipho ikulo mntwana. Sithanda ukuthi abakwathela uma ngabe mhlawumbe ikhona into ekhona noma ikhona into ezokwenzeka empilweni yakhe basazenza. Sibambisane ngoba phela impilo yomntwana kuyabanjiswa. UNozipho ke njengoba simletha la unomntwana naye azongena naye la kulo mshado. Sicela kulo mntwana lo azongena naye kulo mshado. Sibambisane. Sikhona nathi abakwade uma ngabe khona into mhlambe eqalayo nathi nisasiza. UNozipho kahle kahle isibongo sakhe uSibiya. Ngenzela ukuthi nikwazi konke lokho. Uma kuthiwa esigcaweni kukhulunywa ukuthi sikhulume zonke izinto. Hayi njalo. Kungabikho into esifihlayo. Yebo. And then ekukhuleni kwakhe uNozipho wangena uBhungane umthimkhulu uMashiya amahle. Wangena ngokuthatha umama kaNozipho. Ukhuleleke yimi lo mntwana. Nguyise mina wakhe. Ngoba yimi engimkhulisile. Ngihambe naye entweni zonke. Waze wafika emfundweni ephakeme. Ngihamba nalo mntwana. Siyazwana. Ngenzela ukuthi abakwathela bakwazi lo. Kungabikho into ezosala. Ayijalo. Kodwa engikuthanda kakhulu ngithanda ukuthi uNozipho umuntu okholwayo. Umuntu okholwayo lo akahluphi ngalutho. Nozipho mntanami uzomphatha kahle umuzi. Ngibambisana emzini konke ngizokwenza ngikwenze ngokubambisana. Ufuna ukugiya ke. Ngiya seshonile ngagiya Ufuna ukugiya. Kodwa ibongo zami zincane nje ingoma. Angithi kuthiwa ibongo ayiqedwa. Ufuna ukugiyela lo mntwana. Lo omela phambi kwenu uzingasekade. Ungena kuvaniwe. Short. Ungena?
Firstly, congratulations. Today you are officially entered ama-gate asemzini. Genesis 32 washo kwakufika uyako emzini kaLabani kwanda insikelelo. So nathi namhlanje mntana ngongena kwakho emagcekeni asemzini wakho makande insikelelo. Kube mandi kwande iziqhamo ezinhle uze ubafundise into abangazange bazenza ungabi naxhala because naso sonke isikhathi uThixo uyohlezi enawe uthi izandla zakho zibe lufulufulu uthi yonke into oyibambayo yande iphindaphindeke kaninzi kube namathamsanqa amaninzi kube nensikelelo ngaso sonke isikhathi mntana ngicela ubeke ithemba kophezulu uyohleze anawe uyigrebhe namhlanje uThixo into akwabele yona kuba akekho omnye ozaphinda kusikelele ngendlela azokusikelela ngayo ngeke nisaba mkhulu kuba ukungena nje kwinhlonipho uthando zonke sebathethile bagibile ngenxa yesikhathi angeke nisakwazi nokuzithetha into ezininzi ebefuna ukuxelela zona kodwa ndiyaphela ngenxa yokuba sesithathwe sisikhathi ndiyabulela Woza phuthuma ngosamshona wayendatshala abantu. ukuthi ubaphathe kahle ubahloniphe kunjengoba uhlonipha umama angikwazi ukudelela umntana so ngicela ukuthi leyo usuka nako akufuni kusasa basibizele ukuzosinathisa phansi ngongahlonipha abazali bala ekhaya umama nobaba awusayi usa ikhalo lakho uyozitshela umama wala ekhaya ikhalo lakho awusaphumeli nalo ngale ngaphandle uhloniphe nomyeni wakho ulayiwe udalulayo namhlanje usalala sala ukuthi noze ungaphumi endleleni uhlale ethembeni ngoba bathi uhlala ukukhuleka umuntu wesifazane uzakhela umuzi ngezandla zakhe oyisukula uyawudilisa cela ukuthi ungawudilisi uwakhe lo muzi lona wakathela siphugele emzini nawe uthathe inyathelo kumamakho ngiyathamba nayizolo umvilo ankwakho athi azange ahlale icase nomamakho so ngicela ukuthi nakuthi kube njalo ngeke Yini nona? Umshado! Yini nona? Umshado! Yini nona? Umshado! Adela! Ngizokhulumela abakwamgwena like my mom would say ukuthi umama wami yozala ubaba yozala manje ngizothi ngifishane abasenkonzweni abangani umhlwele abomakhelwane ihlobo zethu sokhuluma kodwa kuyafana so ngithanda ukuthi kuwe namhlanje is no manual. The manual will be the book that you will write for your path. This journey also hamper to and the journey also fire. So uzoba incwadi efundekayo ngoba thina siyakwazi kudlelela phambi kwamehlethu sibonile ungadelela abazali bakho sibonile usihlonipha sonke singabokani bakho so ungakushiyi lokho qhubeka nako njalo umthanda umyeni wakho mangabe kunenkinga phakathi kwenu nobabili awume efensini ngakusasa uthatha idayari you write it down la wenza khona amaphutha uzokwazi ukuthi uzibone uma uya lapha endolweni
liyabika konke ngabo into etheni mama next door ngoba angeke ukuze kusize namhlanje sambana sayobuza ebantwini ukuthi senze njani namhlanje sesacela kumdali ukuthi senze njani njengoba uNonzi akhulu manje mntanami ngicela ukuthi le ncwadi mawuzoyibhala uyibhale ngokwakho ngoba zonke iyalo uziqoshile kusuka kule nyanga sinenkonzo iyalo sinenkonzo yezipho sinenkonzo yomlindelo uzwile kongabakushila abafundisi kubeka njalo mntana siyakuthanda asimlahlanga mkhonyana makunenkinga ngonqotha noma kuphi ramkunuphi siluma noma kuphi ngonqotha uzosho ukuthi ngicela ntombami amen ngamafushane ubokunambwena lokho ngibulise nemula ngaseshonile isikhathi sangole kakhulu mntana sekhaya mntanami hey bona kubuhlungu hlukana nawe kubuhlungu kakhulu ngoba sikhumbula izenzo zakho ezinhle owawuzinikeza umkhulu wakho kodwa sinethemba lokuthi awulahlekanga kathela sibabonile bangena sajabula ukubona abantu bakathela siyathemba futhi ukuthi uzosakhela umuzi ngoba ukhuliswe ngendlela efanele uqeda ukusho namanje ugogo uthi ungaphumi kuye ngaphandle nami ngisho njalo ungaphumi kuye ngaphandle uma kukhona inkinga sikhona awukazi uzusinikeza inkinga kodwa uma kungenzeka ngoba yimpilo mawuphila ziningi izinto ngaphansi komthuzo welayo uma uvuka kusasa kunje uma ulala kusasa kunje kodwa ngomdali sithemba yena sithemba konke futhi ukuthi uzosenzela nakujeni yakho yomshado uzokwenzeka yabo Sanibonani. Umane lo Mthimkhulu bashiya amahle afana nenyamazane wena wenza iphozide ezakhula ngokukhwebana ngangalibalele Rozi Danami sebakhulumile bonke engakusho nje kokuqala uNkulunkulu uqala bese kulandela umndeni wakho bese kuya njalo ukulandela njengoba songenile la kaThela bakwamukele ukusangena laphayana okwahadebe kuyasala sowenza kwakuphi kwala kaThela sinjena nathi siwashila amakhaya senza waqokwa lapho siphuma kwalapho sengene khona uNkulunkulu akusise mntanami akusise lapho uya khona akwandisele futhi akupha amandla njengoba ngishizo ukuthi uNkulunkulu uqala ithi incwadi yezanga lapho kuteni wani sebayishilo ukuthi umfazi uhlakaniphile uyayakha lendlu yakhe kodwa ongahlakaniphanga wenza njani uyayidiliza mina ngithi kuwe-ke yakhe lendlu iba isibonelo esihle isiphakamise le flag lakabani lakahadebe kuphi lakaThela ngiyabonga kakhulu mntanami Ngiyanibingelela mngani wasekhaya sekusentambama kakhulu kodwa ngabe senzekile ukuthi sihambe singashongo kundodakazi eyokuqala nje ngizokusho umama Nduna lona una many years emshadweni una 35 years I think mangishada bengina 18 years namhlanje ngina 54 years ngisasemshadweni Nozi angaze ngakuzwa emlonyeni wakho usho Udmuzi ungithathela isithandwa senhliziyo kepha ngubhekile yonke leminyaka ukunyathela kwakho silently because bengafuna umntana amawele ezandleni ezirona so ngizibonile izandla zakho zifudumele kini nobabili njengoba senihlanganisiwe izolo official akungabi naqhekeko nakancane nibambane njalo each and every challenge enihlangana nayo emshadweni nize ningisize ungabi umana la ngikutsheleni izola kabuya ngobuye ekseni asifuna ukwazi ukuthi ubuye what time uyazi ukuthi inkinga zethu sizireporta kumdali kulabo mama abakhulumile abashilo bathi ifoundation
i-foundation yakho kuba uNkulunkulu. I know ukuthi uyi-prayer warrior. Ngicela ubathande la ekhaya ndodakazi yami. Uzungavula upotsha. Mangithi ungayivula upotsha, ngisho nalo ofike ekseni umalume nobaba omncane, igathula zikhahlelele lapho. Ngicela ufike umbuthezele wena ngoba umsebenzi wakho. Ukuthi igathulo zikababa omncane uyozibeka la kufanele alale khona. Bese umgeza inyawo yamphakela. Bathi akakagezi ukuthi ngizomthelela amanzi ubaba omncane. Umthelela ubeke lapho ubaba omncane bese uyamphakela umsebenzi wethu lowo. Uthande ngisho isidalwa sakhona. Uzobona mama kuzozihambela. Uyabona namhlanje ngisaseyigold mangifike emzini wami ngoba bayazi ukuthi ngifike ngivale la kuvuleke khona. Ungathi uzile izolo wacela ushukela namhlanje uzocela itiye. Ngidiniwe uwe uze ungangiphoqi. Incwadi zishiwo ngiyacabanga ukuthi ngize ngakubhalela the whole page ukuthi incwadi kufanele nibheze kuzo nobhumuzi yiziphi. Namhlanje ngizokhuluma isintu ngithi uze unganqunuli. Ufane no-anti ngithembile sithandwa sami. Konke okuhle thina bakabhungane siyakhulula. Namhlanje seni nyamanyiwe. Esikabi nje ngamalela. Ushana namanje. Noma ngumshana. Ushana nobabili. Sicela nje ukuthi lento liyezile isale ibamba njalo. Ibambisana konke enikwenzayo. Konke enikwenzayo futhi thembani konke. Engumcani phezulu zethu. Sibakhona izimo lapho uthola khona ukuthi siyakushaya khona uNkulunkulu. Kodwa uzamfundisa nabo ukuthi thina bababalele silokuthi asesiphumile esesiyaphila. Hayi ngizawukhuluma I deep ngoba wethu. I deep ngoba wethu. I deep ngoba wethu. Ya kuko. Nami ngenxa yesikhathi simoshakele ngombhokana ngomjulumbulu noma phaya umqondo yacaza umadema futhi bangambhokana nami khona into engiyithandayo uNozipho ananyada uNozipho uyaliwe sokuye ukuthi athatha or akathatha senele izolo uyaliwe lenze uyamshada ngiyakwazi ukuthi ake ngokumalume mina angeke ngiyali qhubeka ngendlela esikwazi ngayo uyahlonipha before la mtoteta uNozipho wangenzela isample athi malume uzolotshola hawu nami ngingumalume ngusisuthu uyali bangithi ngibona bakathela ngithi hawu ngoba bathela sakhela ngenkampani seyisukile impi mase ngiyacela ukuthi abakathela ngoba mase siyakhela nenkampani please Nozipho ungaphoqi bakathela uthi baba makahambe emhlabeni wathi thina bakathela asibambisana ngiyacela Nozipho ungaphoqi bakathela umndeni uyaqhubeka yena uzephatha ngendlela uNozipho njengoba bakhade ukuthi bakhona iproblem bonsanani ke uyacela ukuthi njengoba sekampromise sengiyazi ukuthi thina bengazi ukuthi uwemuzi bengindile mhlala ngibona kuzowona ukuthi umshana wakho usithathela kodwa kulungile finya khoma Siyabonga kuzikhulumi zonke zakwaHadebe amazwi enu okumkhuthaza. Angeke ngisakhuluma ngimoshe ngoba kukhulunyiwe. Sithanda ukuthi babathela siyabonga ukuthi ngalemthuba konke lesifuna ukudlulisa sesidlulisile. Siyabonga.